Umlisa osolwa ngokuthumba nokubulala intonbazanyana eneminyaka eyisishiyagalombili uTazne kuthiwa ubeseke walahlwa amacala ayishumi nomuvo. Lamacala afaka phakathi ukubulala, ukuzama ukubulala kanye nokunganakekeli ingane. Lomsolwa oneminyaka engamashumi amahlanu nane ubevele eNkantolo yemanje eGoodwood eKapa namhlanje kuseni. Emva kokuhlala kwenkantolo kushiswe imizi emibili okusolwa ukuthi le ntombazanyana ibithunjwe kowodwa wayo. Isidumbu sikaTazne satholakala esitamkokweni eVustango lwesithathu nokungamakhilomitha ayikhulu usuka kubo eLCC River. Inkantolo ibigcwele phama njengoba iningi belethemba ukuthi lizokwazi ukuyibonela ngawalo amehlo umsolwa uMohidin phangakha uma ngabe sengena eboxini lofakazi. Imanje inqume ukuthi kungaqoshwa video futhi kungathathwa ithombe. Abameli bomsolwa batshela inkantolo ukuthi uphangakha ubelimele. Umangalela oMohidin phangakha uye wavela enkundleni namhlanje eGoodwood ngesigwebo ezibini ngamacala amabini okubulala nokuxhwila umntana intombazana. Ngemuva kobe kwenzeka enkantolo umphakathi wameza umsolwa uthi akayiveza ukuthi ubani waphinde wajikelwa nangomshiza kusiza amaphoyisa njengoba umphakathi ubufuna ukuyifikela mathupha kumsolwa. For these perpetrators to go to jail is just an easy sentence. They get treated with they get special treatment, free food, free boarding, free lodging that we the taxpayers have to pay. Sekukhona nabathi akubuyiswe isigwebo sentambo. Sanele thina siphumile sonke sibaninzi sigcwele apha igcwele ithala abantu ize apha kuyo zonke icases sikhona nakoma Wynberg uyasibona sihlala sikhona kuba silwa ukuhlukumeza kwamama nabantwana ubundlobongela endaweni zethu akulunganga. Leli cala lihlehlela umhla zishumi nesikhombisa kumbasa njengoba kusaqhubeka uphenyo.